Mfundisi, uJesu ufika eSamaria, lithi nje wayidabula. Uma efika eSamaria fica owesifazane. Uthi kena hey mama, ungiphuzisa. Uthi mama hayi. Yazi ukuthi ngabe ngiyakuphuzisa. Engingothi kunomthetho esiphila ngaphansi kwawo. Uthi umSamaria nomJuda abadlelana. Usethi kuJesu yazi ukube bewazi wena wesifazane. Ukube bewazi uthi ubuzocela kimi amanzi ngokuba uphuze lawa engwaphethe akasophinde ome besethi naphakade. But uma ngifuna the message makhaya ithi wathi uJesu, I will give you fresh water, I will give you unstained, I will give you undiluted, I will give you spotless water. Mama yamazi uJesu mfundisi uthi we mama njengoba oma hayi ngoba kumzimba onenkinga. Hey kodwa amanzi owaphuzayo, so lamanzi owaphuzayo noma uwaphuza but umzimba uyanqaba ukwamkela. Ukuthi kodwa ke ngifike nesixazululo mfundisi. uJesu uthi ngibuka something kuwena sifazane, ukuthi uwaphuzile lamanzi kodwa usabanjwe imithetho. Now njengoba uphuze lamanzi akashintshanga ukuthi uzalwe wakhula kunjani. Because uma uthi umJuda nomSamaria badlelana okushuthi lamanzi owaphuzile asayigcinile ibarrier phakathi komJuda nomSamaria. Usethi uJesu mamela ukube bewazi bengawucele kumina amanzi, lamanzi engizokunikeza wona okokuqala mawaphuza ngeke uphinde wome. Number 2, lamanzi azonqamula ibarrier phakathi komJuda nomSamaria. Lento yakungadlelani izolungiswa amanzi, so kunamanzi ozowaphuza alungisa ubudlelwano obekade baxabana. Ukhona amanzi akwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa bese ningasangenelani kodwa amanzi make wawaphuza lamanzi azokhoza ukuthi noma ngabe kuthiwa bekunama-grudge ezinto zazi eziyiqiniso kodwa lelo qiniso lizolanyulwa amanzi. Sokunamanzi ongawaphuza kulingisa ubudlelwano. Usethi uJesu ukube bewazi bengabucela kumina ngikunikeza amanzi azokwenza uhlale kahle nomSamaria umJuda, azokwazi ukuthi noma ngabe kuseSamaria lonke wena bengawaphuza lamanzi okugijima umemezele ngomJuda ekade ningadlelani naye. Umemezele uthi wozani, utshela amaSamaria uthi khona umJuda, ukhona umJuda sengihlangana naye wangitshela konke khona amanzi. Kube hey Mfundisi Lungile kube wazi sizothi Mfundisi hayi kube wazi nathi ukube bewazi nje ukunyu lamanzi akwazi ukulungisa ubudlelwano. Hey man nathi lento yazi uma ke waphuza lamanzi kuthi noma kuthiwa lobo budlelwano bu-generational banqamuka ekuqaleni kodwa amanzi akwazi ukulungisa. Kuthiwa lo mSamaria washiya imbiza kade iphethe wena wagijima wayomemezela ngobani komJuda kade bengadlelani, wamemezela watshela amaSamaria ukuthi wozani sekukhona umuntu engibonile okutshele konke. Mfundisi ngimthanda message ke believe in me. Uthi lo mama into enginyanyayo ngani namaJuda ukuthi nithi intaba yokuthandazela uJerusalem kuphela. uJesu ayazi mama yazini uNkulunkulu ufuna abantu abamkhonza ngomoya nangeqiniso. Wasethi ke ukuthi ukhuleke entabeni noma ethafeni kube ngasena ndawo. Uthi ke now uthi ngiyodwa ke indlela yokungena kulonto engiyishoyo wena kholwa yimi kholwa yimi. Hayi kumi mama